endala inkukhu leqanda. Yeah. Sikufikele usigaba ke manje. Yeah. Yes. Yeah. Inokuhlungu kodwa malume sengiphetha nje. Yeah. Ngezwe mkhulu, mfowethu, hayi angekho happy baba. Angekho happy. Uyazi mfowethu sikukhonze kabi. Yabona nje kulento emashini mashi isondeza kakhulu nawe. Saqala usondela lapha ngesikhathi kune lendaba kaMsholozi bebopha uMsholozi laphana uthi mayikhali. Ya, unofwata onzima kabi. Sizwa kuthiwa manje kunenkinga uthi usubakumisile laphana kwemashini mashi ngoba asazi kwenze njalo mfowethu asolinda ngicela ukuthi balandeli bemashini mashi asilindeni kuphume iqiniso lokuthi kwenzakaleni singabe sesispekulate ngoba lento ukuthi siyiseshele thina igcina iphume namanga ngithi solinda ungizwe noma ujasi into abasitshela ukuthi yini yenzeka kwemashini mashi hayi indaba zamanga uzokhumbula ukuthi ungizwe laphana wemsakazi woKhozi FM esakaza ingoma zomaskandi esazi into zesizulu siyamkhumbula phana ngicela kwakwezodumo evela ku TV laphana benomkhuba uvele yelo angisakhumbula into enjalo kodwa nje yes so angathi wafika bagcina uKhozini engasasebenzi khona ngoba wakhipha into kwangafanele ukuthi ikhishwe ngaleso sikhathi leso ngithi uma usebenza kwa radio laphana kuba lento ukuthi mhlawumbe into manje izokhishwa ngo6 into wena bese uyikhipha ngo5 leyo nto leyo akukabe kusabarathu kuyaxatshanwa ngempela ngoba kunembangi lapha inkinga ziningi so ke kuyekwenziwa isho ukuthi leso sikhathi kuzo-announce ngaso vele yonke into isisohlelweni ngoba bangahamba imbangi zakho ukuthi uzoba neshow lapho onse uharisha mhlawumbe sound system lapha bavele befike befaka imali ngale bayivale leyo nto uhlelo lwakho longabe lisasebenza so ke kuba nesimisi kanjalo ke sokuthi usekhiphe imfihlo yabo so ke waphuma koKhozi into emayiphuma lapho wayovula eyakhe FM ungezwe Msalofu FM yeah ngezo online yes eyakhe ethi yena ke waphusha ngizwe Msalofu emva lokho ke waseqhubeka ke bamba amagigi ke laba bambiza khona ke nje kulamagigi besimbona ngathi until ke aze kuvela le nto lokhuzana ke kuboshwa kaZuma laphana wamuntu ovelayo laphana nje ovelayo kakhulu wami ongahambisana ukuthi uZuma bangaboshwa kwazi yakhumbula ukukhuluma indaba zoma ayikhali ngaso sikhathi ke waduma lapho ke ungizwe futhi lapho bembopha laphana ke wathola isupport lapha emabhincini ugcine einkosi emabhinca laphana ungizwe niyamkhumbula ngithi so ke emva kwalokho ke I think ke nophakela umthakathi ngoba uphakela umthakathi uyajimisa phakathi umthakathi uyajimisa futhi uke waba ikhansela futhi uphakela umthakathi ukulento zeinsizwa ukukhulisa insizwa kanjalo izinto enjalo zamabutho so ke ngicanga ukuthi ke kwahambisana ngokuthe maqhamuka lenkinga ukuthi cha asixosheni laba bantu abalanga ongemthetho ngoba bayaganga lapha babulala izingane zethu bayihlisa lo flower ungadliwa kwase kuba nesimo sokuthi ke kuhlanganeke beyikhandwe ke lento ibheke phezulu ke sayisupporta ke nathi imashini bashi sihambisana nayo izingane zethu lezi ya so ke sokuhamba kwaba khona ke ingxoshunqosho njengoba nazi ke sesifike la khona manje ixoshunqosho zokuthi angaso kwenzakale kanjani into kungahambiswa kahle ngendlela yeni yemashini mashi yabona so wasekuthiwa ngameke ungezwe so asingaspekulate ake silinde kodwa ungezwe mfowethu singabe sidumele sizwe ngoba sikukhonzele kakhulu ngabe sidumele kakhulu mase ngathola ukuthi nawe umbandakanyeka ezenzweni engekho right ngoba lapho ngabe usihlekise ngabantu ngabe usihlekise ngezitha zethu zona labo banamakhanda lawo ngabe usihlekise ngabo kakhulu ngoba bangajabula kakhulu uma bengathola lokho ngoba usinzo alisekho kubo njengamanje ngenxa yemashini mashi so uma bengathola sekukhona ukwebhana khona uyabona mangabe kuzoxabana izitha zakho kuyajabulisa kakhulu so ngabe usihlekisile ngalabo bantu nisho ukuthi ngabe sivelele ku social media sihlekwa ubusuku nemini ngenxa lonto le so asithemba nje ukuthi makubuye report iyobuye report inhle ireport isho ukuthi cha akukho okubi okwenzile ikusule kahle kube right ilapho nje icingwane impela siyathemba ukuthi kuzohamba kanjalo mfowethu nalokho kunye sokusho kamfowethu engakwazi la sothi khona abanye abagebela amabhanoyi abanye abagebelanga abanye banamakhala kanjani angisazi ke lokho sekuyini ke manje ngoba mangabe kuneyokudonsisana ukuthile asike isidingo sokukhuluma izinto ezifana nalezo lezo nto lezo azikho right
uyabona ngoba manje kuhamba ukuxatshwana kuphinde kuzwana phela kusho ukuthi uma ungaphekwa kanjalo sekukhuluma kubi manje mase kubuthi khona umunye onamakhala amanye kanjani omunye uyagitshezwa omunye akagitshezwa omunye uyakhishwa yena usuhambe 64 countries. What is the relevance of that information? Yabona ayikho right lo nto ukuthi bafuna udumo kanjani you know exactly kanti lento it begs the question ukuthi wena kanti wongenela ini kwi-machine mash uma ngabe kungukuthi uthi bafuna udumo ngoba sina siyazi ukuthi bona babengeneleni kwi-machine mash. That's why siyazi ukuthi sisupportela ne-machine mash uma usuthi babefuna udumo sishada ama-question mark elapha cingwayo elapha mntana silinde ama-answer investigation ithini isiphetho sayo themba ukuthi koqhamuka into eqondile lapha asikho lethi ichunu lethi ichunu lihambe amazwe angaphezulu ka68. hayi ichunu linephutha lapho. Yini lingathi ichunu lihlale noma livakashele eAmerica mhlambe ikhathi eyingaphezulu ka62 ngoba phela mongathi uyakhumbula ichuna ngithi linomntwana lapha linomntwana like lahamba nje impela labuya nane-flag lase-America. mina ichuna ngazi ukuthi abantu why bengamboni loya muntu ukuthi uyiclowna umuntu wama-jokes loyana. Why nithathela umacingwane ekhanda? Yazi angiyithanda lento ukuthi nithathele umacingwane ekhanda ngoba ngigcina sengingabaza kwanina enemthathele ekhanda ukuthi why nithathele ungezwe umchunu ekhanda ngoba ungezwe umchunu uyilento akayiyona uyilento nje akayiyona. Mina yabona lento akayiyona ungezwe iyangichaza ngoba sengayijwayela qala yake nginikeza inkinga iyangichaza ngoba sengayijwayela but kulokhu ngiyibona ungathi ngibona wathi uyagagamela mayizoyilinganisa nenkunzi malanga lena uphakela umthakathi. Uphakela umthakathi bafethu umnsizwa bakhe nanobudoda bakhe buphambu kweSouth Africa yonke. Obukangezwe bucashile asibazi mhlambe kwaziwa yibo umama ke laba akanabo ngoba umuntu wabafazi yabo. Lo uqonda straight siyabazi and into engiyithanda kakhulu ngalowa kwandabandaba uphakela umthakathi bafethu akasiyi umuntu olambe eswini ukuthi ufuna into ezofida yena cha akatargethi zona izinto ezikanjalo ukuthi kufuneke ngisondele kuphi nakuphi yabo. Yena wenza into yokulungisa isizwe. Ubheke nje nanani le campaign yakhe yabafana laba abancane akabafundisa ubudoda. Le yanto ayisiye umdlalo le yokuthi uthathe izingane zemizi yabantu isuke izindawo ngeindawo izingane zizohlala kwakho uvuke ekseni ube nesineke izingane ziyahlupha niyazi. Ube nesineke sokufundisa izingane ukuthi mawumfana uneminyaka 17 akungaze kini kuyoqashwa umuntu ozoxovuda kubukhona wena kwakhiwa kini. Hayi akumele mawumfana kumele kuze kuqashwe umuntu ozocenta igceke ubukhona wena ngabe uvuka ucenta igceke. Into ezikanjalo okukhomba ukuthi into ozaloya baba mina noma engasho noma esuke efaka ama-account akhe ethi abantu banikela ngenhliziyo ezimhlophe ngoba bayawubona umsebenzi. Makungathiwa mhlawumbe ichunu lithi hey ngicela ninginikelela la hayi ya bengamnikelela phela kodwa bazobazi ukuthi imali akayoyihlafuna yedwa le yakhe yabo. Manje sengisho lo ukuthi kwezinye zezinto ichunu Nkosi yami ngicela nilixolele ichunu angifuni ngaloya baba angifuni ngophakathi ngicela nilixolele kokunye nemukele ukuthi ichunu umuntu ongazazi ukuthi uyaphile uyigcine yale ebuye itaxi kahle itaxi ithatha umuntu oyale iphinde ithatha umuntu obuyayo masana ukulinaka ke kakhulu ichunu. I-podcast yechunu angaze ngayibona yenza angikhumbuli nje kukhulunywa izinto ezakhayo lapha ngaphandle kokudicelela phansi ke kwamagama abantu especially ke laba esisuke sibabona besebenza ngokuyimisela ibona ke lapha nabafike bedicilelwe phansi. Ileyo nto ke nje ngingiphathe kabi ngaleya podcast kukhona lensila le nahlezi iseduze kwakhe kuthi kwakuhlobo umfana vele engayithandi nje ungayithandi ngempela usemusha lo mfana